ngaqolozela isibhakabhaka ngabala izinkanyezi ngazilinganisa nenani lothando enginalo. Inhliziyo iphike likandlelahle ihlule ngokibala ngosokwedlula. Esithombeni somdanso esanqanyulwa kuphela kothando kukhona oshodayo. Imzulili yamankankani ifika nokuthi ubambo lilele kobandayo. Athi ingoma oyiculayo izwakala kangcono kwabazincazelo yayo nabayidanselayo. Athi hamba ngomnandi bawushula phambili abakuthandayo. Owesilisa evezela imvelo amanxeba athi nina nazi kabanzi ngami ngabe kusasa lingiphathelile. Igebisa amakhanda sakushalaza ithi izolo besisendleleni elikhambe ubaba. Usifumbathise nathi inhliziyo njengesimo. Uyikhiphe ekhaya izinyembezi kusobala beshiswa yiyona igcwele uthando. Ngiqalekisa abakambili amhlophe ngokungiphuca iqathe emlonyeni. Ndaba sifunde singuma sithela wena ithemba lami. Ubuze bami namhlanje ngibone emaphusheni akho. Izolo kusihlwa ngibona izinhliziyo zethu zisifakazelana ngokuphila kwethu sisanesikhathi. Enxebeni elaphuleka izithandani ezahlonyekiswa ngesono. Athi ubuhle bakho isikhumba sishelela isokota lakho intokazo kuyimpubuka ibaba. Athi umkhumbuzi yakuzalayo kaGondini endabusekwayo. Ethuneni lakho sizakubeka izibhali zezinhliziyo ukukhumbula ngothando lwakho themba lami. Isililo semizwa yendoda ehluphekayo sithi kunzima kwelimagada ahlabayo. Ikhishwe inyumbaza